inabekashana kwamenzi yaphuza umlaza ngameva nenabendlonhle nophapha ekhanda ehlana sezantsi ifunda zonke khona eNingizimu Afrika nganza ukuthi siyabingelela siyethobeka lena ke iBlack Live TV igama lohlelo impande zama-Afrika elami uking sichaka ngwalapha kaluqa mawukuthi ke mhlawumbe uyaqala ukusijoyina ukusibuka ngazi ukuthi ubuka lihleliphi ngoba sisimkatshe ubomvu kulomsebenzi siwenza sethulela abantu usizo abanye bakhale abanye sibaduduza senze konke kodwa yona namhlanje sikhona ngakho ukuzoveza nje ezezinto abantu abayilethile la kwiBlack Live thina ke sazoqinisa ukuthi ke from eGoli to la eThekwini siyamletha ubaba uMapholo mfowethu uyaphila kodwa hayi ngiyancenga mfowethu akufani nayizolo hawe ngana ukuthi asibonga kakhulu sithabujabulene masinibona lo niqhamu thushu la olwandle lethu ya injalo nje mfowethu phela yona indawo enhle le mfowethu eNingizimu Afrika mfowethu iTheku lapha ngiyezwa ukuthi ulwandle niyazakhela lapha injalo mntaka baba injalo sesisave wona amapholi yeah kuhamba kahle ukuqhula lapha imithi hayi mfowethu yabona nje kuhamba kahle kakhulu mntaka baba kuhamba kahle kakhulu ingakho ubona abantu mfowethu bahlezi benama testimony nani nibuye ngifonele nisho ukuthi hayi khona sesikuzwile nathi njengalokhu nina namhlanje sithe sicela ngoba khona abantu abakhala ngawo isikhathi sesiyabona hayi ngoba nawo unyawo siyofinqa wazi ube busy kakhulu na sicela usondela siza ukuthi abantu bakhala ngani sizwa ngaphuthi sibingelele siyabingelela mntaka baba uyaphila mfowethu hayi siyancenga kufani no ubani lo ukhuluma noSizwe kaZulu mfowethu mhlambe ungasichazela mhlawumbe uchazela ababukeli bethu naye ubaba Mapholo balo ukuthi inkinga ikuphi ngoba mina ungixoxelile kodwa ke bona bobabili babukeli nobabungcoba basi mntaka baba angazi lolu daba mangithi ngiyalidlala noma ngiyalinaba ngaliqala ngakuphi kodwa ukukulandisa nje mntaka baba kunomuntu wesifazane esengiphilisane naye iminyaka ngibona ukuthi lo muntu wesifazane nginamaphupho amakhulu ngaye yabo ngifubona lo muntu wesifazane futhi uvusa umuzwa kithi ngibona ukuthi lo muntu wesifazane sengiyabona ukuthi ngeke ngaganga nami njengomuntu wesilisa abantu abesifazane abahlukahlukene kodwa ngathi mangibuya lo muntu wesifazane ngabona umuntu ohlukile kakhulu manje lo muntu wesifazane inkinga engibhekana naye angazi ukuthi sichitho noma yini kodwa sithi masihlangene nje sihlezi endlini sesabantu kodwa sesixatshaniswa nainto encane kwakwesipuni sixatshaniswa ukukhala kakhulu kwefridge sixatshaniswa umsindo weTV yabo kube khona into engekho ubona kahle ukuthi lento lesixabanelayo akusiyo into esingaze sithi sihlala kuyona size singabambani ngisho nasebusuku embedeni singathintana manje lo muntu wesifazane into engihlungumeza kakhulu uthe mayihamba ekhaya umuntu kodwa engathi uphuma uyovakasha kubo umuntu wesifazane kwaphela inyanga ukuthi ubani nakasayibamba ifoni ngiyamfonela kwaphela isikhathi ngithi ngiyazama umuntu wesifazane ngiyamthinta ocingweni lutho manje ngiyazibuza nami ngiyaziphendula ukuthi yini lento engiyenzile wrong ingakho namhlanje ngibonga kakhulu kwiBlack Live TV ukuthi ningiphelele ithuba elingqayizivela ukuthi nami ngizoyikhalela kuyena umkhulu ngoba isibusiso lesokuthi nisondeze umkhulu ngoba nami ngifuna umhlahlandlela ukuthi lo muntu wesifazane yini into engayenza ukuthi ukuze abuye angazi lapha khona mhlawumbe unomuntu athandana naye mhlawumbe umkhulu mayinasi isichitho mhlawumbe kwakhe ukuthi bayahlukaniseka mhlawumbe unikeza nesikhafulo sakhe ngoba ngizwile enye insizwa yangapha kaNgcobo esebenzisa soli-ke ubabaza umsebenzi kaMkhulu ukuthi hayi cha walanda isikhafulo kwenzeka imanga nemangaliso kodwa ngibonga nami leli thuba ukuthi umkhulu ngithola ukuphelele kuye hey uzwile Mapholo hayi ngizwa kahle mntaba ngizwa kahle ngoba futhi nakhona ke uza vele usene information ngami mntaba ngiyacabanga ukuthi ikona lokho azokuthola isichitho ilentuzana isikhafulo akwazi ukuthi abuke ngenesikhafulo ke mntaba ngiphinde futhi nakhona ngibe nelentuzana nebaso yabo shuthi kahle liyambiza futhi nalo lelibaso lelimbize but kodwa wena engizokunikeza kona kakhulu ngizokunikeza isikhafulo lesikhafulo indlela esisebenza ngayo mntaba isimple indaba yakho uyasithenga sihamba nempepho lempepho le impepho yamawele ngaphakathi kule mpepho yamawele kunomuthi wenhlanhla shuthi kahle before umkhafule uqala ushise le mpepho le
umbike ey'dalweni zakhe usho ukuthi wena wakasibanibani ngicela ukuthi-ke iy'dalwa zakho zingacasuki angenzi okubi ngizama ukuthi ngikubuyise sikwazi ukuthi sakhe ikhaya ndawonye bese emva kwalapho-ke angithi uzobuyenza ngasikhathini lento ngo-12 o'clock bese-ke emva kwalapho-ke uthatha uhafu walesikhafulo lesi usibeke esandleni ukhipha isandla ngaphandle umzimba usale ngaphakathi wenzelani wenzela ukuthi uma eseyohlola kungabonakali ukuthi ubani ade khafula yena lo bese emva kwalapho-ke uyakhuluma usho yonke into usho ukuthi akabuye ekhaya usho ney'fiso zakho nayo yonke leyo nto nakhona uma ukhafula isandla siba ngaphandle uphephethela ngaphakathi bese-ke emva kwalapho ngakusasa ekuseni uthatha le under yakho ade uyigqokile uyihlukuhle nje emanzini aclean uthole ini uthole lo msoco lo kade ukuyi-under yakho ukuthi uhlale kulamanzi bese uthatha ini uthatha lesikhafulo lesi usifake kuphi usifake kulamanzi uthole nje ibhodlela bese emva lokho uyothola isithombe sakhe se-ID noma ngithi phela iy'thombe ziyatholakala ko-Facebook bese-ke emva lapho-ke uyohamba nje uyogubha nje umgodi nje ongeke uze ube mkhulu kakhulu bese-ke emva lapho-ke uthatha la manzi uyawaphuza uwagwini bese ukhafulela-ke esithombeni ubuke iy'nhlamvu zamehlo bese emva lokho-ke uyakhuluma-ke usho njengoba ade usho futhi nakhona ebusuku njengoba ade ukhafula ukhuluma uthi uqeda lapho awusibhekisi phansi usifake emgodini usibhekisa phezulu bese uyagqiba bese-ke emva lapho-ke uyakhuluma futhi uma usuthela la ngaphezulu ukuze la manzi bese ezofika ezothinta lapho ila umuthi uzobe usuqala usebenza iy'manga khona uma usuqedile ukukhuluma bese-ke uyahamba awusabheki emuva so injalo-ke indaba yamntaba manje mkhulu ngiyakuzwa manje angithi manje sekunenkinga phela ngifuna ukubonwa izwe lonke uthole ukuthi sengiyakhafula nangomuntu sekuthiwa mbambeni kuthiwa mbekeni uyaphi into ekanjalo ukhula mntakababa ehlathini into ey'ningi phela lezi zokuganga mfowethu azenziwe nje budedengu la abantu bezobona khona uyobheka nje ihlane nje mfowethu ungene nje ngaphakathi bese uyayikhuphela phuthume nawe wenza into yakho fast bese-ke uyahamba usabheka emuva akahayizi yena umuntu wesifazane ezehayiza hayi ayinayo lento leyo yokuthi kunehabi elenzakalayo uyabuya bese niyaxoxisana ngithi phela mase sebuyile nawe uyobe usuyahlela ukuthi-ke uthole into yokubiyela-ke mntakababa ukuze umuntu wakho futhi nakhona mase sifikile la azinze ahlale kungabi umuntu ozophinda phule ufuna nje ahlala umkhafu kodwa kuba nama-stages akhona ukuthi mase sebuyile bese umgadla ngokunye bese emva lokho-ke kuba kuhle mfowethu hayi futhi uyayiqonda hayi ngiyizwa kahle kamhlophe ngoba into efuna siyithola la ukuthi lo muntu usuchazile ukuthi umbona njengonkosikazi wakho umbona njengomuntu ozovusa ekhaya kufanele ukuthi mangabe kufika esigabeni sokuthi ungenelele bomncoko kube yinto lesiqiniseka ukuthi ngempela ile nto efuna ngizwa kahle manje ngifuna ukuthola ukuthi ngoba abantu abafani entweni yesikhathi ukuthi kuba isikhathi esingakanani ngoba sengane enye insizwa nje siyogeza izinto zakhe in 2 months asheshe zavuleka yena mina ngahlala 5 months aqala ezami izinto ngoba abantu abafanani kuyenzeka ukuthi kube khona isikhathi esibekwayo esikanjani hayi mfowethu mina engingakusho 1 to 2 weeks ey'ntweni zami abanye baba nenhlanhla uthola ukuthi in 3 days sikuyaqala kuba khona umehluko kodwa-ke ngiye ngithi-ke maximum 1 to 2 weeks ula uzoqala khona ubona izinto ngoba abanye uthola ukuthi umuntu ade seblokhiwe useyaqala manje sebona i-profile pic yalowo muntu ade emblokile bese balokho-ke amshaye ngo-high siyasuka-ke lapho sukuba ney'nkulumo manje mangisebenzisa isikhafulo ngiyahlala mina ngilale uyena ozongifonela noma nami khona imizamo engiyenzayo mhlawumbe kumthi mhlawumbe uma kwangibloka enzakalayo mntababa ngeke ngize ngiqamba amanga mfowethu kuyenzeka uthole ukuthi naye uthi hi yabo ngoba phela ukhumbule ukuthi umuntu ade mengasakukhulumisa sekubalekele ziba nama-phone call umehluko wo-high mkhulu yabo nawe nenhliziyo yakhe iyaqala ithi cosololo nawe u-high wakhona ungabe usuwenza ubabukhuni nawe uma ethi high nawe ukhuluma uthi awu kodwa mama kade ngakugcina sengiyabona manje sengibona ngo-high awukubuye sizoxoxa ngithi uyasilekelela nawe ngesikhafulo ukuthi sikwazi ukuthi sisebenze ngendlela yabo hayi ukuthi ngihlala phansi hayi ungabi nzima mfowethu ungadlali hard to get and high uyibukela phela manje naye umuntu wesifazane abantu besifazane bane-pride njengathi nje abantu besilisa sine-pride hayi nganza ukuthi uneyizwele but uyaneliseka hayi mina ngigezeke phakathi
Makuphela nje lolu hlelo leli umkhulu ngimdonsele eceleni. Hlala phe wa. Ngihamba naye. Kulo ngibethelela nasekhaya. Yabona ke iyo lento esiyithandayo ke le ukuthi mangabe abantu bedinga usizo bahambe bejabulile beyithola ngempela into abayidingayo. Otherwise mkhulu uma bekudinga abantu for lezi zinto okhuluma ngazo. Yeah, so mina ke ngiseSoweto eJohannesburg eBarra Mall opposite ama-Towers eOrlando. Nginendawo ekuthiwa iMadam Teresa ilaundry. Ngaphakathi kuleyo laundry leyo kunani kunesigodlo sami. Friday, Saturday and Sunday ila ngisebenza khona. Njengoba ngiyigedla angihloli. Into engiyenzayo ngilalela umuntu angitshela inkinga asuke ebhekene nayo bese ngihlanganisa izinkambi ezokwazi ukuthi ke zimlekelele kuloko akufisayo. Bese ke emva lapho ngama Sundays ngisa abantu emanzini nakhona futhi sibuye sibe nezipecial la khona ngidayisela abantu imithi ngamanani aphansi. Uma ungena nje egroupini uzoyibona izinsuku la ngifaka khona uthi okay sine special bese uyalandelela ngoba sinikezana nje wonke iprocess ukuthi kwenzeka kanjani. Uma ukuthi futhi nakhona usuthengile uhlala eJohannesburg sinezimoto ama-Uber nje ahambisa imithi emzini yabantu. Uyazi nawe ukuthi uyihlalela leyo ibukelela iBlack Life uyezwa ngomfana esekutshela ukuthi hayi sengingaphandle ke manje ke bese uyahamba uyocollect into yakho. But uma ukuthi futhi nakhona uyakubona leyo ngathi uzokuthathela isikhathi eside ngoba sinabantu baningi abajwayele uku-order. Uyahamba vele uye kuphi khona esigodlweni sami uyocollectela njengesi proof of payment. Uma ukuthi futhi nakhona uhlala eJohannesburg into oyenzayo ufaka imali yakho yakaphephu 60 rand 7 to 9 days 110 3 to 5 days and then emva lapho ke uyithola inkambi zakho bese ziyashuka. Kanza kwethu nikuzula konke mangahle ngithi ngiyaqala ngiyachaza ngabe ngichitha isikhathi ndokwamanje nisale kahle sophinde sibonana kokusasa.